Okay. Oh, okay. Sanibonani, igama lami nguNandipha Sefoloko. I'm doing this live because I think sengithule kakhulu and lento isi out of control manje. The reason why ngiya live or the reason why ngize ngidecide ukuthi ngikhulume ukuthi what's going on in my previous marriage is because because nginabantwana, number one. Number two, angibenga angifisi ukuthi one day or nje angifuni behlukumezeke ngenxa ye-divorce sidlula kuyona. But ngenza le live manje ngoba my ex, uMthokozisi Ndaba, keeps on posting izinto ey'ngekho on my socials right now nje. I don't know how many times I had to delete ama-post ami. Yes, ama-logins ngamnika ngesikhathi kumnandi, of which I regret. So now, like, I thought ukuthi yonke into izohamba smooth. Bengafuni ukuphosta, bengafuni ukwenza lutho, bengafuni ukukhuluma nge-relationship yami because I've got kids, yabo. In my defense, ngiprotecta bona, but right now it breaks my heart ukuthi umuntu efike ekuhlukumeze, enze zonke izinto azenzile kumina, of which bengaze ngifise futhi nakhona ukuthi ngiyi-disclose publicly, ngitshena abantu ukuthi kwenzakaleni kwi-relationship yethu. But lo muntu lo that I trusted, that I loved, that I gave my life to, angisho kanjalo, udecide ukuthi engihlukumeze. Engaqedi lapho, noma sengithula noma sengimprotector, every time abantu bebuza ukuthi, "Hawu, kwenzakalani?" ngisho ukuthi, "Hayi no, uthando luphelile," nani nani nani, ngingafuni ukusho the main reasons why ngithe ngiyahamba. Yes, he's the one who filed for a divorce because I asked him to. But yabona manje sekufike ema ekugcineni because uyabona ukuthi ngiyamove on with my life, uyabona ukuthi ngiyaqhubeka, ngiyayisebenzela impilo, iyaqhubeka even after ama-bruises that I still have namanje, that I still have. I don't know ukuthi kanjani. Right now I'm not umuntu osebenzisa o-cream nani nani, but I'm trying to make ama-marks, ama-bruises ami adisappearishe. I'm gonna post ama-emails, I'm gonna post yonke into ezenzekile between us. Even namanje uma bephosta okokuqala, I had to go to amalokhunja, I had to go to Instagram yakhe and ask him ukuthi, "Mfethu, cela uye ukungihlukumeza, cela uye ukuphosta, cela uyeke yonke lento oyenzayo." But shuthi uvele wabona ukuthi, oh, sengibonile, and then he kept on posting. Namanje uyapost. So I don't know ukuthi ngenze njani because enye into angifisi ukuthi ejele, but ngifisa ukuthi ebe right mentally so that ezokwazi ukuthi ebe ubaba ey'nganeni zakhe, because iy'ngane zakhe ziyamdinga, iy'ngane zakhe zisamthanda, iy'ngane zakhe zisafuna, zisadinga ubaba. But lento eyenzayo iyangihlukumeza, lento ayenzayo ayikho sharp and angisiyena umuntu. Like, I don't know how long it took me ukuthi ngiye live because angikwazi nami ukuthi kuyiwa kanjani live. No, angikusimina obhalile ukuthi ngichithile. Angikaze ngachitha namuntu, angikaze ngachitha namuntu lo ngaqala. I've been loyal, but yena udliwe, I don't know ukuthi udliwa yini, and I don't care at this point, anginendaba. But I do want him ukuthi ebe right for isake yabantwana bami because ekugcineni bamdinga ubaba wabo. And nama I'm tired, I'm exhausted. Sengifike ekugcineni where Ngithi ngihlela, angikwazi nokuhlela ngaphandle because I know ukuthi engathi sure at any time, yabo. Angikwazi nanokuphuma because I know ukuthi, yabo nje, la ngasekhaya it's very sad ukuthi mina ngikaze ngibe umuntu olwayo in public, but nje Friday I had to call amaphoyisa so that he can bring ingane, akekho right mentally. Saturday wafika engilwisa ngihlele ekhaya, kodwa umuntu ngilwisa ekhaya for what reason, I don't know. But into engayithandi ukuthi ethathe into engiyisebenzele kanzima kanje, i-career yami, eyenze lento ayenzayo. Angiyithandi lento, honestly. Yabo mfethu, ungadlala ngami in privately njengoba kwenzeke wenzekile, ngayithulela, ngaqhubeka, move on in life. But manje uma usuthatha lento le, uyenza lento ayenzayo, akukho sharp. And sadly I'll have to post ama-email, sadly I have to post ama-bruises ami, ama conversation of which angifisi ukuyenza. But mfethu, i-wrong. No, akusimina, nkosi yami, obhalile ukuthi ngi-cheat-ile. Angikaze nga-cheat-a namuntu. He's the one who's been cheating, but then I don't know ukuthi bengiyisilima kanjani ngiqhubeke ngihlala kunjalo. Yabo nje mfethu, ayikho into ebuhlungu njengokuthi uhlale nomuntu eku-cheat-ela, you know ukuthi uya-cheat-a, ekuhlambalaze, ekucheat-ele nomuntu oseduzane, very very close to you, uqhubeke. But uma sesebona ukuthi wena awu-react or awumnikezi lento le ayidingayo, mase decide ukuthi, you know what, sengingena endukwini ke manje, sengiyashawa ke manje. Bese umuntu, he, yazi, I remember I went to umamncane wami ngelinye ilanga ohlala eGoli, mamncane zami, ngikhala nganothi ngizenzeni, ngishawe mfethu ngensimbi. And uma bekuthiwa uyabuza ukuthi ushawelani, ayikho i-reason. Ngishayelwe ukuthi okay, we are in agreement, okay, kuphelile, sure, it's fine. So sihleli for abantwana nje endlini, we're not dating anymore. But why would you want sex nami, we're not dating anymore? Yabo leyo nto leyo. So mina sengishayelwa ukuthi angisafuni ukwenza i-sex, so manje sekufanele ngiphoqeleke ukuthi ngenze i-sex ethu. Angeke ngithi in our relationships, uma kwi-relationship yethu ngihlukumezile throughout, cha, angeke ngiqamba amanga. Ungiphathele kahle, saba happy for a very long time, shem. Yes, i-cheating ibiyenzeka lapho nalapho, ngixole ngidlule, ngixole ngidlule. But into ebi engihlulile ukuthi mfethu ngishawe for no reason. Yabona mfethu, ngiya-understand ukuthi umuntu ekushaye ekushayele for ilokhu nje, but you can awukwazi ukungishayela for i-sex singasathandani. Why would you want to have sex nami ungasangithandi? Because clearly awukwazi ukungihlukumeza, ungi-embarrass-e kanje, knowing very well ukuthi usangithanda or you still wanna be with me. But manje sengiphoqele ukuthi ngilale nawe ungangithandi, awukwazi ukuyenza leyo nto leyo. If ufuna ukuthi sibe ne-relationship, mfethu, ngi-treat-e ngendlela e-right, yabo. And worst part, I promised, I changed igama lami, yabo. Even namanje uma ngibuka i-call sheet Sometimes ngiba angry at myself. I-call sheet yakuzala ibhala ukuthi Nandipha Ndaba, i-relationship yethu ilokhu nje, i-divorce yethu is not final. And wafonela wathi sengifayilile, nani nani. Okay, ngalokhu nje ngathi okay, ngilinda amalokhu nje amaphepha akaze efike, akukaze ngabizwa anyway. But into ebuhlungu ukuthi in as much as ngilindile lokho, I know i-process ithatha isikhathi eside, but why kufanele ungi-abuse in a process? Why fanele mina ngiphile impilo efuna wena kuleyo lokho njalo? Why fanele ungidelezele? Yazi mfethu, last year, the day ngithi mina I'm leaving you, wafonela i-mentor yami, wakhuluma. Yabo, uma umuntu mabe ethatha i-conversation yethu yenu e-right, eyishintsha, eyenze ngathi wena unomona or wena uzonda umuntu, wamosha i-relationship yami with my mentor, wamoshela umuntu that I trust, that I love, wamoshela umuntu bengisebenzisana naye kakhulu. Wabhala izinto, wathi washo yonke into, wangimoshela emsebenzini la azi kahle khona ukuthi last year besiphila ngawo lo msebenzi. He knew very well ukuthi ngibhalile. I wrote ilokhunja with usizo olukhulu with usisibhoni Boni Sithebe, but then wabona ukuthi, 'cause it's about umuntu wesifazane ohlukumezekayo, wabona ukuthi ngibhala ngathi, wabona ukuthi okay, you know what, ngizomdestroya. Wamosha i-relationship yami nesisiboni, wamosha i-relationship yami with usisikhanyo. Thankfully wahluleka, but the fact that wakwazi ukuthi athi bonke abantu, he even went as far as ukuthatha. Right now I'm not in a good space with umamncane wami because he lied, wangimosha, wakhuluma, washo yonke into, wathi mina izinto engiyishilo, washo izinto so that I won't have to go, I don't have I'll have nowhere to go. Wathi mina ngisho izinto ezimbi ngomndeni wami, wazisho izinto azakhayo yena ekhanda lakhe, wayikhuluma so that I'll have no one to turn to. Yo mfethu, ma angifuni amanga, ngihlukumezekile. And I'm not saying ukuthi ngahlukumezeka kudala, no, ngihlukumezekile from last year after I came elokhunjeni eDurban ngayoshutha i-movie. When I went back endlini, izinto ayibanga right. Waqala wangihlukumeza ngomlomo, kwahamba kwahamba kwabe induku, kwahamba kwabo destroying ama-relationship with my families, destroying ama-relationship with ama-co-workers ami. Yo, ngamyeka, ngathula, I moved on. Luckily umndeni wami welcomed me ngezandla zombili, but then clearly there was ilokhunja izinto that are said. Yazi, umuntu uma ngabe ekhuluma izinto, noma ngabe kuthiwa awuthandi kanjani uyi-believe, and he's very convincing, shem, very convincing, njengoba ubona i-convince ilo i-post la ayipostile kungathi mina, very convincing. Wonke umuntu ungayitshena ukuthi